Ngiyabingelela begama ngosiphiwe umfokontombela bengicela uqala ungena kuleli khasi ke mntaka babo wenza ukulungicofoza usubscribe button ukuze indaba uzoyithola ishisa ngaso sonke isikhathi. Weyinganza kwethu ngaphandle wandakhuluma mina nihlale phezulu kodwa bengeze ngalo. Hey isihluku kade ke abantu abaningi befisa ukuthi ke beza ukuthi ke engabubani umuntu oyosichazela ukuthi ubani umuntu wakajola nomuntu noma wakawagana umuntu othwele kwenzakalani iziphi izinto ngempela kumele sigweme ubonakala kanjani iziphi izathu nayo yonke into imali yenze njani awubheke ke manje ke sekuze kwavela ukuthi ke omunye usisi akwazi ukuthi ahlanze lonke iqiniso wena wabona umuntu esezofa walihlanza iqiniso ukuthi ke yena ke wayeshade noma wayegane umlisa owayethwele naye futhi wazi waba involved lapho ekwenzeni ama process okuthwala uthi ke khona nje isandla akazi noma esababa wakhe yini lo wayethwele ngaye esasilenga nje eminyango ke kulomuzi wabo kabebehlala kuona kodwa mayembuza evele ethi hayi sesilwane ethizeni nje nganza kwethu ngifuna usizwe sonke le story esichazwa yilosisi uzosiqala nje eqaleni nqa bese ke emva kwalapho uzobe sekhipha wonke amaqiniso ukuthi ke waze kwagcine kwenzakala kanjani kwenzeka kanjani wait until end. Sanibonani, ngicela ukunixoxela a very quick and short story which might be awareness to some people. So, ngishadile nomyeni wami wesithathu cause laba abanye abayeni bami abawuthi ngangishade nabo sasingayithola ingane so sagcina sesihlukana omunye sahlukana naye wayengishithela then ngingathola lo myeni wesithathu ayike nangempela singayithola ingane eziwu-2 and then kwathi sengikhulelwe ingane yesithathu athi-ke umyeni wami ngoba ngangisebenza ucela ngifuna umuntu ozosigadela ingane then abuye apheke nasekhaya akline ukuze ngingathi ngibuye emsebenzini ngenze zonke lezo zinto. Ayike nangempela mina-ke ngenhliziyo yami hambe ngawuthatha intombazane ngasekhaya eyayontanga wami ukuthi ngicela ukuthi izongisebenzela cause yayudinga umsebenzi. So-ke ize-ke intombazane sizohlala nayo la ekhaya isebenze kuzothi after 2 years intombazane ngiyibona isikhulelwe. Ayike ngingabi nandaba ngiyibuze ngo-boyfriend but engaphumi nalutho nje elitheni ngo-boyfriend ngithi okay no it's fine. Ngibese ngiyabuza-ke ubaba lo wengane uzoba present inenganeni noma uzodinga ukuthi azinakekele yena ingane yakhe if ubaba ewumuntu osoloku engatholakali. Athi-ke untombazana hayi akazi but angingawari ubaba wengane ingane uzoyinakekela. Okay-ke fine. Ayike sihambe-ke isikhathi ugele kuze kufika ukuthi-ke makahamba ayobeletha abuye ingane yakhe isencane-ke ingane isencane-ke awukwazi ukuyibona kahle ukuthi ifana nobani. Ayibo zihambe unyanga ithi ingane ina 3 months maye umyeni wami phela lo ngimbuzisise kahle futhi ugele ngindaba kababa wengane angixoxele into engayizwa nje kahle mani ingidle lento ngibuza umyeni wami kungenza ukuthi ujola nesisebenzi sethu athi yena wayebuza kanjalo ngithi ngoba ngiyayibona le ngane uthi ingane yakho le ingane yala ekhaya le cause ingane zakhe ke ziyafana noma ngabe eyangaphandle noma ngabe eyiphi zonke ingane zakhe ziwuyena nje. Ayike ayiphike-ke lento caca ukuthi siyalwa-ke nje ngempela cause nami nje iyangidla phela ngikwazi ukuthi ngihlale nengane ngiyibhekile ukuthi ingane yala ekhaya lena ngibese ngiyasaba-ke ukumbuza le ntombazane ukuthi vele ngiyibuze nje kanje ukuthi ingane yomyeni wami yini le. It's okay no it's fine ngizobabamba lapho. Kuthi one day-ke ngihambe ngemsebenzini ngitshele indoda yami lokuthi ngiyemsebenzini ngeyona yayi off. Ngahamba-ke ngaziyela etown ngabuya nje just exactly after 2 hours ngifike ngivule ngene endlini ingane zathi zikhwaze emnyango ngathi mazithule zingangikhwazi then ngangena endlini hawu ngiyafika abantu babhizi Nkosi yami indlela engangithuke ngayo nangokwazi ukuthi yonke lento ebengicabanga iqiniso ngabafica abantu bebhizi
okusho ukuthi le ngane vele eyala ekhaya, ayikho into engayikhuluma. Engakwenza nje ngathatha le ingane yokugcina ngashiya yonke into. Guys, angizange besakwazi nokuthi ngithathe imali ukuthi ngiyogibela. Ngawalka guys, ngisuka eLsikisiki ngahamba ngaya kofika eMunster ngiwalka. Ingqondo angiyazi noma yayingekho ngoba ngazibona nje sengingena ekhaya. Kuyabuzwa ayibo ziphi ingane ngithi ngizishiyile, kwenzakaleni ngabe ngingakabikho ke emudini ukuthi angikhulume zonke lezo zinto. Guys, ngizobuya no part 2 konke engiphazamisayo la. Okay guys, here's a part 2 of usisi lo wayesiza ke. So after sengigodukile ke ngafika ekhaya, ngangakwazi ukuthi ngiyixoxe ke lento same time ukuthi kwenzakaleni. So into engafika ngayenza nje uma ngimbona kwavele kwazehlela inyembezi, ifamily yami yonke yeza ukuzongithulisa. So wonke umuntu wayesamangela ukuthi kwenzakaleni. I couldn't get the courage ukuthi ngisho ngempela ukuthi why ngibuyeleni. After a week ke sesihleli ke manje uma uyangibuza kahle ke mntanami yini ubuyeleni emendweni kwenzakaleni, ayike ngimchazele ma ubani lo bengimthathile la ukuthi akahamba yosiza, ubekade saqhubeke sasiza ke manje usemithelwe waze wazala ingane yomyeni wami. And ke namhlanje nje ngalela langa ngifika la. Guys, okay, ngikhohlwa kusho ngawalka for 2 days. Kwahlwa ngisendleleni kwaphinde kwasa ngiwalk from eLsikisiki ngiya eMunster. So ke ngaze ngafika ekhaya ngakusasa. Abese ngiyasho kuma ukuthi usejola ke manje nomyeni wami ke ngalela ngangifikile ngisukile lena ngababhaqa belele boba uthuni. Bona bezitshela ukuthi ngiyemsebenzini, ngisho ukuthi vele into abayijwayele. Ayike nangempela kumathi ke fanele obhuti bamahambise kolanda izingane ke nangempela ke kwenziwa njalo. Obhuti bahamba lapha yana kuloya muzi bahamba bolanda izingane. Usisi lo waqhubeka wasala wajola nomyeni wami, akazange azahambe baze bagcina sebeshadile nomyeni wami. So ke mina nje ngaqhamuka sengisayina amaphepha edivorce, ngangasolo bengimhlupha ngangafuni nix kuyena ngamshiya kanjalo. Wagula ke manje umyeni esephendukene ngokuba isangoma, esegula ke manje usisi lo senengane eziwu4 ke yena iminyaka esehambile. Abese yashona ke umyeni wami. Okay, umyeni wakhe ke because ungazayena umyeni wami ashone ke. Then mase shonile kwaqala kwashona ingane yakhe le ekade indala ebekade ngivele ngangifike enayo nami. Then kwabese kwashona enye eyalosisi. Kwalandela kwashona eyodwa yami. Ubaba lo wayeseyisangoma and ekuguleni kwakhe wathi ingane zakhe yena uzozilanda zonke. Kwaphinde kwashona ingane yosisi lo. Kwashona enye ingane kaBaba owangaphandle. Zonke ziyashona ziyahlukana ngeminyaka, ngomunyaka kushona enye ngomunye unyaka. Zashona guys, eyokugcina eyami yashona ngo2014 ingane yalo baba. Ezalo ase siza sezishone zonke zo4 seziphelile zona zakhe. Then ke kwabe yokugcina ke le yami bese isele ke naye yashona ngo2014. So okusho ukuthi ke njoba wayishilo ukuthi ke ingane zakhe yena ngeze zihlupheke if eseshona uzohamba nazo ingane zakhe. Wabuya nangempela ke ingane zakhe wayilanda kanjalo. Usisi ke manje useyabufuna usebuya ufuna ukuzokwenza uxolo kumina. Hayi noma ngikhohlakele kunanamhlanje ngimnyanya uthi eqhamuka lapha ngami ngibheke ngapha angimfuni nokumbona. So if uyamthola umuntu othi uzokusiza, thola umuntu omdala man, not umuntu olaba abasakwaziyo ukuthi umyeni wakho uzothi mebheka abone ukuthi hayi useyipotential. Thola umuntu omdala, umama abadala, not nje ontanga bethu cause hayi shem siyazithanda izinto. Mina kwami umyeni wangilahlekela kanjalo but ke angisekho lapho kodwa yena sisi ngiyomzonda nje ngiyoze ngiyekofa cause wangikhipha emyenini wami sihleli kahle si happy. But ke amadoda nje ayayengeka shem. Hayi sengifikile endlini
but ke bengisebhizi nento zami. Okay, so ngithi ke ngizosheshisa nje guys because iyongikhathele man, kuyashisa nanokushisa. So ngithi ke umyeni wami impawu zokuthi wayethwele zazikhona ngoba endlini la esasilala khona cause wayenomuzi omkhulu ke kwakunesandla esibekwa esingaphandle like isandla, uyabona mose ukuthi isandla somuntu, but yena wathi akusona isandla somuntu, isandla sesilwanyana nje asibekile lapha yana just for ukusabisa abantu ukuthi bangangena endlini yakhe, but ngangibona ukuthi isandla somuntu. So ke ubaba wakhe kuthiwa washona ngokungaqondakali. So ke manje into engayihlanganisa la eseshonile mina ukuthi shuthi ke kungenzeka, I'm not sure, kungenzeka ukuthi ngabe wathwala ngobaba wakhe then lesa sandla besihleli lapha yana cause isandla siyabonakala isandla sendoda lesana noma seseyamathambo ke, but isandla somuntu not esesilwane, ongenzeka ukuthi ubaba wakhe lo wayithwele ngaye then wambeka lapha yana. Cause ke guys this other time singena mali then athi asihambe siye emntwini, then ke uyena owazi le nyanga zakhe ke, then sahamba ke saya enyangeni, mase sifika ke kule nyanga kungene yena mina ngisale eminyango. So ke mase ebuya kuthiwe ke sizohamba siyokwenza some ritual and then kodwa kuzomela ukuthi sihambe ke sikuyiwe emathuneni. Ayike nangempela nkosami ngozi ngiyamsupporta ke mina umuntu mangimthanda, noma ngabe kuthiwa siyahamba manje siyobulala, I'm there, ngiyahamba nami ngiyobulala nawe. So I did everything leya ndoda ekade ithi angiyenze because ke nami bengibelieve ukuthi iyangithanda. So sahamba ke saya kule nyanga then kwathiwa ke siphinde sibuye then uzokwenziwa ke lo mcinjana omncane ke, but ke kuzomela sifike late lapha ngabo 11 then kuzohanjwa kuyiwe emathuneni. Ayike nangempela safika ke lapha yana ngabo 11 ebusuku, nangempela wathi kushaya 12 ke kwathiwa ke sihambe ke bathatha ke izinto zabo, kwafike ke wabaswa lapha yana amabhodi, then kwathiwa ke mina mangikhumule ngihambe ngayolaliswa phezulu kwelinye ithuna lapha yana. Guys, I know this sounds very unbelievable, but this is a true story. And ke it's either you believe it or you don't, but ke if ke mhlambe nawe ekhona omunye umuntu oyake uyenzeka lento kuyena uzorelate then uzobona ukuthi it's not into eyenziwa umuntu oyedwa, abantu abathwele bathwala ngendlela ezihlukene. So ke kwathiwa ngambe ngiyolala phezulu kwalethuna nginqunuke while bona bebusy lapha yana ke bekhuluma ke lezo zinto abazikhuluma emlilweni. Ngahamba guys ngayenza leyo nto ke nami, kwaqedwa ke sasuka ke lapho sahamba sabuyela emzini wethu. Then after that guys amabhizinisi akhe cause ke wayinezitolo ke before kufike labantu laba bangale, izitolo zaziyiningi, izitolo ayinazo lapha yana around, imali nje yayibuzwa lapha yana kuthina. So ke then esitolo ke wayenalento ekuthiwa ikhubalo, if thina siyakothenga esitolo sasithenga then imali ithuya esalini yamalala, but anginayo iproof yaleyo nto, ngayizwa nje ejoker leyo nto ukuthi imali yethu izophinda ibuyele kuthina njengoba sihambe sike siyothenga ngayo ke. So ke kwaqhubeka ke isikhathi eside ke nje ngokunye sihambe ke fanele ukuthi njalo kuhlele kuhlinzwa kwenziwa umcimbi every year, fanele sibiza abantu aka explain ukuthi imicimbi yani, kanti uchitha lamagazi instead of abulale la ebantwini kwifamily yakhe then uyena ubulala isilwane njalo fanele kuhlinzwe inkomo, kuhlinzwe imbuzi, kubizwa abantu nje baze kodla every year guys. Sasimelwa yileyo nto, kodwa ke ngangena imibuzo eminingi, into engangijabulisa nje ukuthi hayi ngoba vele imali iyangena ke la ekhaya. So ke nami ngase ngabona ukuthi kuyangibhora ke mina ukuhlala ke ngcono ke nami ngihambe ngiyosebenza, but ke ngisebenza khona nje sisebenzela la ezitolo zakhe, angisebenzi kude. But ke manje ngikwazi ukumanage into zasendlini nezinto zasezitolo cause fanele ngiattend kuzo zonke izinto walinaye ebhizinesini izinto. So ke impawu zokuthwala zonke ke lezo manje esengithola meseshonile, mesezoshona
ukuthi lo baba kanti bethwele. So yonke into akade nayo kwaqala lapho kwashabalala kwazitolo zakhe, imali, yonke into, njengoba nezingane zakhe nje zashona nazo shuthi wayezilanda ngemihlabelo le eyakhe awayehlabela ngayo. So that's why ngaze ngakuthola ukuthi ngize ngigcine ngihilile mina, cause ngenkathi ngiphuma lapha yana ngishiya into eziningi engangiyibuza zona. Lo baba usengenzise eziningi izinto for ukuthi azongenzela lo dota angenzela wona. So angizange ngisibone isidingo sokuthi why ngizoqhubeka ngihlale nomuntu akakasale enze lento ebeyenza kumina la kulo sisi. So ke mina ngaphuma ngamuva, angifunanga ukuthatha imali yakhe, angifunanga nix, because bengiyazi indlela imali yakhe ayenza ngayo ukuthi if okanye ngingayithatha okanye nami ngingagcina ngilutheka ukuthi ngiphindele back. That's why ngawalk, and guys I did walk u2 days. Ngiyabona anikholwa le ka 2 days. Abantu abake babe ne stress like ingqondo kube ngathi ayikho, ukudla kwengane ngangikuphethe, ingqondo kuba ngathi ayikho, uyahamba because nje ngangihamba angangihlala nje like maybe u5 minutes ngishintsha ingane, nginikeze ingane ukudla, ngihambe ngathi nguhlanya. Ingqondo yami yayingasebenzi, and indaba yama lift akungafuni ukuthi ngize ngithi ngizothola ilift, ngangifuna ukuthi ngihambe ngiye kofika ekhaya. So ke yes I did walk u2 days, and lowo 2 days nganginqamla, ngangave ngihamba ngo freeway, no, nganginqamla ngingena endaweni ngiphumele kwenye indawo, ngingena endaweni ngiphumele kwenye, phakathi nobusuku guys. Kwezinye indawo ngihambe ngizwe inwele ngathi ziyanyuka. Yazi guys, angeni ize ne believe serious umuntu lento, ngisho nasekhaya ngisenziwe ihlaya namanje ukuthi ngasuka eEastern Cape ngawalka ngaze ngayofika ekhaya, iseyijoke nanamhlanje, because ke sekuyinto esekudala yenzeka. Ngisazobaphendula na baba ngibuze age yami nokuthi ngaqala nini ukushada, but ke manje na isikhathi sokuthi bengithi ngifuna ukuchaza le eyezingane, especially ukuthi izingane kwaze kwenzeka kanjani. So eyezingane ngicabanga ukuthi yayihlangene nako ukuthwala kwakhe nemhlabelo yakhe, ongenzeka ukuthi nazo ke izingane njoba benengane eningi kanje, because benengane ezo8 zizonke, ongenzeka ke ukuthi nazo beziyiphathi yalowo umhlabelo wakhe ke lo owayewenzile ngalezo zinto wayethwala ngayo, cause kwaphela yonke into ebeyithi yena, kwahamba ngisho izingane zakhe, kwaphela izitolo zakhe, kwasala nje lo amfazi wakhe ke nami ke ngasinda ngaleyo ndlela, of which engicabanga ukuthi if ngangisaqhubekile ngihlelo kanye naye eqhubeke ephila, ongenza ukuthi nami ngaba ngisekho namhlanje, cause angazi imhlabelo yakhe yayiyohamba to what extent. So ke I hope eminye imibuzo yenu izophenduleka ke kulena, ngizophinde ngizame ke ukuphendula eminye if ngithola isikhathi.